Sanibonani bangani bami, uMamJilo na. Ngiyanibingelela futhi ngiyanimema bangani bami ukuba niphinde nizokwethamela izindaba enizixoxelwa nguMamJ. Indaba yethu namhlanje imnandi kakhulu. Ikhuluma ngomnumzane Kawu. Siyazi iNkawu bangani bami. Konje ihlalaphi iNkawu? Ukhona umngane owaziyo ukuthi iNkawu ihlala kuphi? Sizoke sizwe-ke ngomnumzane Nkawu namhlanje. Akuhlale phansi, uthule, ulalele indaba kaMnumzane Nkawu. Ngiyathemba ukuthi uzoyithokozela mngane wami. UNkosazana Nkawu umeme uMnumzane Nkawu. Ake sizwe ukuthi ummemeleni. Bazodla isinkwa sikaFlawa noShizi. UNkosazana Nkawu ubhake isinkwa esimnandi. Uyasikhipha kuhovini ukuba basidle ndawonye noMnumzane Nkawu. UMnumzane Nkawu uyangqongqoza ekhaya likaNkosazana Nkawu. Nangu uMnumzane Nkawu uyangqongqoza. Usefikile njengesimenywa sikaNkosazane Nkawu. Ubukeka kahle kule sudi yakhe. Akadlile lonke lolu suku. Ulinde ukuhlala phansi adle kamnandi isinkwa esimnandi esibhakwe uNkosazane Nkawu. Hhayi-ke, uNkosazane Nkawu uyaziphaqula, uzibuka esibukweni, uyazicwala ukuze abukeke kahle uma esehleli etafuleni lesidlo sabo noMnumzane Nkawu. UMnumzane Nkawu uhogela isinkwa esinephunga elimnandi. Ubona noShizi. Ngifuna ukudla manje. Uphi kanti unkosikazi Nkawu? Wangimema wangabe saqhamuka. Ngiyadla-ke mina manje. Angikaze ngidle selokhu kusile. UNkosazane Nkawu ulibele, uxakekile, ulungisa ubuso bakhe. Akaqedi ukuzibuka, ufuna ukubukeka kahle. Akazi ukuthi uMnumzane Nkawu uyazitika ngokudla ekhishini. UMnumzane Nkawu ukhathele ukulinda. Uyazitika ngesinkwa esibhakiwe noShizi. Uhleli phandle, uyazitika manje. Aqhamuke uNkosazane Nkawu. Ulibele, uyaqhamuka manje. Ufica uMnumzane Nkawu uyazitika ngokudla. uMnumzane Nkawu udla isinkwa noShizi. Waze wafika uNkosazane Nkawu. Woza-ke mnumzane wami sidle isinkwa noShizi. Ususidle wasiqeda isinkwa noShizi. uNkosazane Nkawu uyabalisa. Awulungile mnumzane Nkawu. Ngeke ngisaphinde ngikumeme. Phuma uphele ekhaya lami. Yaphela-ke indaba yethu, bangani bami. uMnumzane Nkawu uphuma sanyuvane. Uyahlehla uNkosazane Nkawu uthukuthele ngoba uMnumzane Nkawu uvele washona ekudleni, wazidlela uNkosazane Nkawu engekho. Yaphela-ke indaba. Yake yenzeka indaba enjena bangani bami. Uthi umenyiwe okumemile angabe esasithola isikhathi sokukunaka uze uzibonele ukuthi wenza njani ekhishini. Angikaze ngizwe le ndaba bangani bami. Ngiyabonga ukuthi niyethamele indaba yethu
kaMnumzane Nkawu noNkosazane Nkawu. Indaba yethu-ke indaba yethu-ke bangani bami ishicilelwe abashicileli nabalobi abaloba izindaba bezilobela ibanga lesibili. Nisale kahle, ngiyathemba ukuthi niyithokozele indaba kaMnumzane Nkawu nangokuzayo futhi uphinde umethamele uMam G. Nisale kahle.